Sisibonge wazi wangikhalela umfana. Uthi hey yakhala indoda Sisibonge uthi wakhala umfana wakhala. Uthi umfana ukhalelani na? Uthi umfana uhlangane nabangani bami. Makahlangana nabangani bami ehamba nentombi edrobheni. Kusho ukuthi abangani bami bambone naye ababone le ntombazane bebebambene nayo ngesandla. Ababona abangani bami kusho ukuthi kuzitshwane bambheka abangani yena avela bhekelene nentombazane. Uyibambile ngesandla nje kusho ukuthi nje kuwe street ziyakhala. Uthi Sisibongiwe babuyeke bangishuthele ngalesikhathi nje ashuthe omunye wabangani bami. And ukuthi bekhona nengane yakithi khona lapho. Ashuthe bashutha ithombe bayisave ngoba bebenzile ukuthi mase bengitshela esiphika kube nobufakazi. Uthi ke mase kufika ekhaya ke bangitshele ke ingane zakithi ukuthi hayi ke nomngani wami ukuthi hayi sihlangane noSibari lapha yana benikeza ice cream nentombi yakhe behamba ku street. Uthi athu sisi hayi nina manga acabanga ukuthi sisi badla uthi cabanga ukuthi mina ingane zasekhaya zidlala ngami. Kwavele lo mfana akafuni ekhaya. Uthi athi sisasidlale ngawo bese bekhipha ifone bangikhombisa ama screenshot. Uthi umfana afone usefona late ntambama. Ngidiniwe ke nami ngoba ngibakholeliwe ke sengiyabona ama screenshot. Uthi umfana ngifonele late ntambama athi ucela sibonane ucela ngize kubo bese ngithi mina ayi ngeke ngikhona ukuthi ngize kubo ngibhizi ngilibamba ucingo. Uthi umfana eze kuthi ngabo 12 eze ekhaya umfana apaka imoto ujwayele ukuthi ashaya ama light bese ngiyaphuma but ngingaphumi. Kukhona abazali bami la umfana bese yasuka emva kwalokho aze angqongqoze eminyango. Umfana uyasikhihla esikanandi kuvule uma wami ngiphume nami. Umfana uyasikhihla esikanandi uyakhala umfana uthi akayilutho ngaphandle kwami and mina uyacela ukuthi ngamshiya. Uthi umfana into engixakayo angakasho ukuthi ngiyamshiya ngizithulelile nje angakakhombisi nokuthi engidiniwe o kanjani but umfana indlela akhala ngayo uthi wakhala umfana wakhala phambi kwama wami. Uthi uma wathi usibukanisa nabantu umfana wami siyacela ukuthi ugodo uyolala ungayenza into yenza ngoba kusebusuku la. Uthi wakhala umfana. Uthi wakhala ineighborhood. Umfana uthi ngicela ma ungitshelele unomathembu ukuthi akangixolele. Uthi umaka wantombazane wenzeni kanti wena? Athi manje ngikuthi manje ngihlangane bangibone ngihamba nomunye usisi bacabanga ukuthi intombi yami kanti ayikuyena intombi yami umuntu engimjwayele umngani wami bengimbambile ngoba ubephuzile bezo. Abafana bacabanga ukuthi amantombazane ngqemphothi. Uma wentombazane uthi hamba mfana wami uzobuya kusasa. Suzama ukuthi khulume naye la ekhaya akuxolele. Uthi uma besenzela ukudambisa umsindo ukuze umfana ahambe. Nanga impela umfana ahambe nanga kusasa phinda abuye. Uthi njengoba ngibhalela nje Sisibonge umfana ula ohlele ekhaya akaphumi. Uthi ufuna ukuhamba sengimxolele mina. And manje the way he's behaving ungathi umuntu osefuna ungithreatenisha nokuthi uzozibulala. And mina ngiphendule ngathi hayi akenza kubonayo ngempilo yakhe but angaseza la ekhaya. Uthi usahleli sofeni uyakhala umfana. Uthi yasikhile. Sibari wethu hayi iyeke lento yenza lo khala kantombazane lana. Uhlale awugoduka uphinde ekhaya uyoqoqa ingqondo uphinde uqale phansi hayi iyeka lento yenzayo. Aneniyaleni ma kuthi njani amxolele noma amyeke akhale.